Batshenile ngibatshenile ngathi mina awagezisile ngalamantsha lawa yazi bakithi indlala abantu basebelambe kakhulu buka sebeyahlanya manje alikho idayimani lakwaso angilo nje hlobo bani niyogezisila ngalamantsha lawa kulona idayimani ubani othe idayimani lelo bani nikhohlisile angilona idayimani lelikhohlwa hawu nathi ngihlola ikuphi le ndawo ayikho indawo enedayimani la nje KwaZulu Natal imanje enedayimani ayikho lehlobo nendawo nje engasibe nedayimani la ayikho ayodwa belungu bayisikena bakanti baseka kancane Ngomuzwa wako ngizwe umbukeli wethu ehlabe ihlekeza indaba yedayimani uthi abantu sebeyibulawela indlala. Ngabe uthini wakho umbono nje umbukeli wethu ngalolu daba lwedayimani ukuthi ngempela ngabe uqinisele ungeza ukuthi mayethi abantu bayibulawela indlala? Siyacela nje ushiye i-comment yakho ngaphansi ku-comment section, ungakhohlwa ukulike nokusubscribe. Ngiyabonga.